Bheka. Una. Asuka bafu abantu. Bheka. Yini? Akunjalo khona. Nanobuya indaba nehlelwa isaka wethi ngasemfana. Nehlelwa isaka imini libaleli ilanga ingonyama ngathi kubeka nje wena tekusuka yathi ingonyama lwathunyazi angene nayo inkosi. Lapha elungwaneni emfuleni. Ngangena nengonyama nenkosini. Ngokulapha nje ulanda amakhosi uzombathwa ngamakhosi ngoba vele uhamba nawo amakhosi. Yebo. Ngokuqhawa bakho ngokubuka ngapha unemfihlakalo ngokomthetho ejulile kodwa singayikhulumi phela izinto la phambi emafonini ngoba vele thina nawe sisazokwenza inkuyazana eceleni kufuneka izinto zabantu abadala siyayigodla sigodle cha noma nje kodwa kahle phela yabo kule fresh kamnandi angithi manje okunye kubanga lokho ngithi ngishintsha uyasho ukuthi iziphoto yathi yangiphephetha ngadukela ngapha cha bangithi kwakubuza ungane ngesilungu is go to the dictionary to enter inside ngeke usibona kanjalo wakho inyama izofix yosini hawu angithi phela manje angithi phela akusiyisa phela isitebelisi uyabo hayi ushimo la egcekela ama client azahaha hayi ndoda hayi ndoda abantu awu advertise unjani yabona natho ke mina ngiyazi inyama uyalayelwa yona hey abantu bangaka hey ndoda khona ngishaba khona isifuthu bezweni ngisixoxa ngiyalokhona ispedo bathi now bebebuza ngishamara home bebebuza kimi bethi mashamara home lapha bebebuza kimi manje bebengibuza bathi kimanga mshimana yu ngithi mina yini le bathi kimanga kingizwe ngithi no kisingasemfene mo yakani mo abelungu babesuthi bathi into ba noma uzokhlela mina ngiyaqala mina ngingena lapha mina aze ngize la usokanje angize mina lo muzo singasephela ngiyamkala obeke ngesikama yogadi nolongane singamsodile lo mphucindu yakhe nomqala mayogadi manje usefonele ethi khona lapho ulungane ngithi minayi usahambile ekhaya bethe ngiyezake mangithi khona nje uvele ethi ayisazobona eyangiphatha kabi kalungana oma ukho siyamsaba wakucindu nomqala professor uzibona cha ukahleka ayifunekile njalo nto kwakuduza ungane usazovuka khona ingane njalo lapha la ekhaya ingane lezi zizitshudeni zizofunda zizothi zizokwenza ama practical ziyalima zikhipha umquba zijova inkomo nazi lapha phansi faka ama-avalon abafana de ngibachazela aziyongijovela imbuzi lapha zengidusele kufanele ukuthi yena siphume nje siyibone lezi ngane ukwazi ukuyibingelela uncoma umsebenzi njengomholi ngingawubonanga hayi sizohamba kodwa selambile ngiyanquma ukuthi sisakhe khona lesikole esikhalayo ubhojani bafana Mr. David abalungise inyanyiswa seriously abafana ngaphuthumele olongani awubeze lo mlungu lona noma ubeze umfana yedwa lapha noma biza ukhashana imbongolo yabona ukuthi wena akuwawetha ngiyabetha abaningi hayi lutho nokwathonye bekhona nje asaba nelakho phela masendofu abemphuthumiseni inyama hayi baza please ngolithatha ugogo amabala live professor Mongameli live kwiNkaba production mhlawumbe ngingabingelela ababukeli lapho ngoba ayibani buka bukhoma ngichaze lapho kuNkulunkulu Mongameli nikwenza nje ngegunya la kulungile phela
awufihli lutho Wakhaleni. Bafowethu bapha abafowenu sekungamafowenu manje bafowethu asibingelele phela. Cha bafowethu ngilapha Ababengelela wethu mina wakhuduza ungane. Ngoba Ngilambile. wakhuduza ungane nje wena masendofutho wena ngizwa nje lapha kunelithuba elimnandi leligama futhi kuyigaxanyana ubona usumene kunjalo uzobheka imfuyo yakhe ngamhlabisa lapha imbuzi ngamhlabisa imbuzi lapha ngathi mfana ngoba wenza kahle naye imbuzi ngimukela inhlahla ngoba lethe inkomo manje imbuzi sizele manje ngiyamshayela ngithi mfana welusela ubani umfana wakho ngoba usanda khipha ingoma entsha ngiyakubona uyatrenda ukuthi mina ngiyelusa akho mjovo akho lutho sengithi mina no awuzami ukuzobuka lemfuyo yakho lapha ngoba kusasa uzothi angimnumzana ongathembekile webo kanti mina ngifuna ukufuyisa uthathe imbuzi uzisekhaya ngoba ngangikunike manje ziyanda manje inhlahla yakhe isila kwaGudluza ungane Hayi professor webo professor ngase ngithi mfana ke ngoba ngeke ngikwelusele mina wasecela nampa koshenga ngithe bona intshebe ngani umubalethi ngokuzokwelusana nolungana bazomelisela kwaGudluza ungane ngafu ngobe lapha ke mina ufake izile ngokuningi akubese ngalokho sase siphinde ngithi asilungiselele udaba ulungana kamabalengo ngase ukuthi asilungise ngoba ukhalela ukuthi inkomo kofana ngabe yesa kuye ngase ethi lami cha ngangamfonelanga phela mina umfana ngithi mina letha kimi inkomo yabo kusho ukuthi ke usekhalela ukuthi naye phela ayithole manje nami inkomo ngibona ukuthi izofa masihlukanisela uhlangothi kanti futhi lenkomo imithi futhi manje sengiyamshayela kuSminoff ngithi mnadi uSminoff ngilekelele ngangekhala phela untombela umabalabala uthina akathola inkomo uthi akathola ngakutho usethi ke kimi uSminoff uyafana umnika inkomo ngoba uyamdumisayo ngithi mina umfana professor uqinisile Sminoff usethi mabalengo ofana anikeze uSminoff kodwa cha wena kodwa khuluma kahle ngithe mangisuka manje sengithi ena no Sminoff akukho ongangikhalisa ngakho wathi lo mfana ubesehlela ukuthi amlethele ulamthuthu nengulube ihonje ngivele ngaphelelwa ngamandla ngathi lo mfana sengithele awu iphile ayi ngivele ngaphelelwa ngamandla ngathi mfana hayi ozoqoqa yakho ngoba manje usuthi kanti manje usuzomnikeza ilongana kanti hawu ihonje nolamthuthu ngoba ngishinhlawula akwenziwa ngisuhlawula lokho usuthi yazi mabalengo ingane mfowethu ngabala ingane kuneminyaka emingaka ingane unimathi futhi ulengana umuntu osindebhano professor ngabala ngobolo ulengana umuntu osindebhano wabona hawu umzimba ufutheka kanti usawumfana hawu imayithi futhi hawu mina ngithi ke ngithaphosele ubona ngasele 40 years hawu hey bakithi ayi kube ndoda ayimacingwane into engithanda kuwe futhi ena ukuthi laba bantu bepolitiki unokubatshela namaqiniso kwesinye isikhathi ngoba bakuye baphambuka hayi babuye baphambuka baphambuka kakhulu bukanje manje bukanje sisuke empangeni ngizala kwaGudluza ungene ngihambe ku gravel yebo bento bengisafuna ukuyishayela udumo ngithi nakho nisibulala ngegravel eduze kodwa ushayela injaka lapho uduma injala yanto usho kanje injala yanto into eyazi wayiba ambulance ihambe yoshushuta ama video la kuye kwahle khona ingozi udodo umuntu lo cha kodwa phela ngithi ngizothatha sebekhiphile udodo umuntu uduma udodo umuntu lengisitshe bemahala injala yanto awu kahle sengingahle manje cha ngithi mina ngitshela amaqiniso ngithi phela ngithuka phela mawusho njalo inja ushuthi ngase ngisamthinta nje njengomanager khohlwa miyeke nje ngasamshayeli miyeke nje inja yasiza ngalutho dodo umuntu akana iqiniso awu kana iqiniso ebengayazike lento uzongithulela indaba engamanga futhi ngathi isoka lase high school lambe lonke indawo lambe licutha yabona ubona lisuka lase high school eliqonye wonke ama class
hey ngebreak alidli ngisho lunch hey lambe lixolisa lapho umunye uyakhala niyowezana yabona lovile enxa stress sakhe kodwa kuyafuneka simeluleke akekho ukuthi ukweluleka akhishwe must retire and must go home hayi kodwa because we not need such kind of kufanele sibeluleke ngoba bangabafana udoti untshame udoti lo uduma usezwakugisa umsolo uguge kanjani usho kanje wahle unyona umsolo kade eroyit abe fresh ulo umkhaya wethu lo uanga ukuphelile kuNkulunkulu wami bakithi Ningizimu Afrika is God South Africa ukugezwa wena mbana futhi ukukusodo hey atinda ngala ngizazi ngakho ngingani professor cha ukudelela mina lo phela manje ngibodi mama uzokuphuma inkupha manje ngakho ngingani kathi awasikaza phesheya angeke phela cha baba ngiyaxolisa lapha ngiyakwazi phela u3 seconds yokuba wakuthi ushaya isibhakela umuntu owesemthayo kunjani kwabo kodwa ke mina engwazela khona le makhaya usahlala ekhaya mama wakho kwaNtombela angithi lapho ukhupha ngamanga wawungahlala ofa ngokuzovakasha kufike angavakashi cha lapho kwathejana wawudalisha uqulu anganutshena yini udalisha uqulu lompakazi lo bangamncane lo ulongana uma umfiso nje lozalwa ulongana bathi manje umsingizana angani ukwazi wathi umpamla lapha wawugolkeeper wale mbala ubamba ibhola wasithela nalo mina ngezwe ke lokho ngokugaba ngazo sengizwa ngabafana semtshela lo kulungani umalume yakhopoza kodwa kalutho ngithi mina umlando wakho mina abantu bayitshela mina nawe sazana manje uyabo mina ngithi mina ayifinya wesinto ungakayibiyena usinqe uhlakaniphile esikoleni ewahlakaniphile mina ngakwazi mina usasebenza waspark ngicela imoto yakho ngoba yakubulala le yakho Chabo ngagibele ithuthu phela lento engicela ningikuzela ubhekuzulu ithuthu phela siyabulala kade ngamtshela mina uswamtshela Phezulu uyabhedha impela. Hayi. Ngamtshela ngamkhuzana semotweni lezi eyisangana phakathi kwezinye. Ngathi mina ngizolula lishala phezulu ngeke iphethe kahle. Hayi. Ngoba yena unegama futhi. Ngcono ukufaka abanye abantu manje. Ufe bona. Mina ngingabakhethela mina abantu abanikeze ilungu lokudrive lesimoto. Ilaba labazihlobo zakhe aphila nabo. Okunye njalo kubalekile esikushiyayo emchuno. Lapha kwakwathi ngomunye unyaka ngihleli lokungana noBeja kwazi uBeja isilo ngoba ngenaso nje sishuthe naso lapha mana ucizelela kubani manje angithi ngikuzelela kuwe hayi wena ngale phansi ngale phansi 2009 mhlanga noma ngale phansi mana ngisafuna mina ngizokutshela into angitshena ile usikhamsela kufanele sakhe ngathi emase singayibeka la inyama yahlala kahle abangilabela nje eselambile ayikho into esikhuluma ngalo muntu ubule mfana wabuzikhethela imbongolo lapho elungana mama umtholo ubizifihlisa mana cha ugoya kahle impela ikingamali la sifungisi lamasusana hayi la masuselana ngathi kodwa ubani ukufundisa ukugqoka umchuno ngoba phela umuntu oyimbatata nje bona nanti into lezi uthabani kubheka angifundisa ukugqoka hayi ukugqokisile ndoda hey angigqokisa hayi kwathi usefuna ukuthi sponsor sami ukwathi kodwa wenzelana ngoba kokwathi abantu afanele sibenzele amabheshu ngoba ngoba lawazi yabona ufake udunusa njengalo muntu obedunusa lapha kumdlalo weShaka Island kwathi uyakhona bayaqualify ukwathi kodwa nje umchazele silambile kulo kungisa mana lo muntu locula lo kuyafana lo kuthiwa lo ucula ngembuzi uthi yaqulela imbuzi emsane mana kodwa la abantu abaqulwa noma amatangaleni la awonyondo la umcha
Makhula. Ngibone hamba ngokuthemba. Cha, bumakhula ngomhlaba la ekhaya akapheki umuntu esifazane lo. Hayi. Insizwa. Cha, umfana wonke imali enhloko. Umfazi wangena. Cha, uzalo omncane. Ungawanga. Awuyayithemba. Hayi lekha pheka umuntu olungana. Angibabuye bajika abantu besifazane phela. Kodwa ubona sinamahla nje uyengana ukakhohlisa ungane. Uthi yena ngithi kupheka abafana kuphela. Amadoda aphekayo. Phela chef inewala bangaphambili abantu besilisa. Kodwa ayuyimiselelo silambile nje ola Makhulana. Abenza mina ukushesha kakuninzi ngempela usengasemfana uzequlekele kwagudla uthi ungene sibangele inhlalo. Siphume kuma first page kuthiwa uze wafa. Kodwa bafana nenzana ngempela ekhaya. Yabe bafana kuphule lo mlungu lo ngesidilunga. Mr. Yap. Cha ulungano lo mlungu wami lo ngale ngaphezulu. uDavid. David. Sengigama ngathi ngithe uGobo ngoba manje abafana bayahluka. Sengithe uGobo kamala. Kamala phela eyathawa. Ikabalo lomlungu. Ake ngimshayele. Lipho ucingo lami bena ufuna nofucingo lami. yini izalo zakho ezihluka ngaka nobuso. Yazi ukuthi yini ngashaya iningi kakhulu. Ngashaya iningi kakhulu ngishayisa. Ngishayisa kanti. Awusikelo. Lo mfana wasenzela inkinga ehluhluwe. Usingathi umfana ohlambisa izandla sithathe edrobheni. Wathi umfana kuthenga utshwala. Safe sahlamba izandla wasimisa ngaphandle umfana. Umfana wawushona kade sibona ubeni kwathi washonile. Abantu kuyasho into. Abafana bayenza inkinga. Ingqembuze msana. Avuka we. Hayi kodwa ulenzala. abenza mafunyana. Kodwa leyazi uqoqolo. Kodwa mkhulu wathi lo qoqolo lokuthiwa please call sekuvuthiwe. Hayi angithi phela yena. Angithi phela uqoqolo. Wona ngidecoration. Uqoqolo la ekhaya wena. Ngoba nje sokukhona umongameli emabhenki sekufanele creator wakhe. Oh yes. Sekufanele creator. Hayi mana kulumfana ngihamba nawo akethi bakhala lapha lo uyipheka. Ngizomakhala nothi mina fine. Bafowethu ukuthi kusami usesekhona ngikwabona ukukhohluza ungene nje. Hey. Kade khumbula professor besikhuluma nje kulive naye. Awavela usethileka ngempela. Hey. Kanti isebenza kanjani into yakho? Ukukhohluza ungene. Hey. Eyamgqilazi yakukhohluza ungene. Hey. Unenhlahla umfice ngisonkile. Ukhona unyazi lula eduze. Umuntu umguqile. Ukuthi ukhulume kahle yazi. Awukhulume kahle. Usekhulile noma mayisa lapha phela fanele vele ukusangana ndoda. Athi nomqondo wakhe qondo wami. Uma khanya out ngiyakukhohluza. Athi professor kuba khala. Ukudela kwabantu abadala. Athi kuba khala out. Qondo wami. Ngiyakukhohluza ungane. Uma khanya out. Uma khanya out. Usekhulile ngiyamqala mina umuze khuluma into ebaleka ngaka. Hey. Uthawuza ukubhubha uthi umhlaba. Lubeka amagama amakhulu hey. Akufana. Uthupha ngophoxa abantu abadala. Uselambile. Bakithi. Uselambile. Kodwa uyambona. Bathi lapho kuma comment omkhulu bathi ungamniki utshwala. Kabe hawu. Bathi ungamniki utshwala khona ucommentalo uthi ungamniki utshwala. Hayi inhloso yakhe phela ukuthi sizobuyisana njengamadoda. Yeah. Sibuyisaneni ngoba phela sike sakhombana kakhulu ngoyisa kwakhe. Yeah. Kanti nambe umthatha ngokuthi kanjani uthi uyahlala ngembonisa ubuyele network. Na le podcast lakhe ngene. Uhamba nephoyisa. Iphoyisa lakhe limgadayo umakhaya. Ngathi ubone nje ukuthi mase kuthiwa ngithi akabangi manje axetshula usinqase mfana manje. Ngithi abantu baphothuza ungene wathi ubula kanjani ukuthi bhamu nokuqhuma ukubuzule. Hayi liphi imfaniso?
Oh, masih. Bukan semua sampai selam, bukan popo pun. Oh, tadi bos saya apa?